Kotoni awama, dia kotoni zinginane akira mama. Ewenja hama, okwenene kipege koli sanama. Right, kimbingelele nonke enyake nomusha. Gizobiza ni. Lama file ngwaphethe awabantu abaneshukela, diabetic patients, right? Right. Maphalala baba uhlala kephi asasebenzisa amafile ayelo ne ngizokuxolela ngoba namhlanje asasebenzisa amafile ayelo sebenzisa siphathu orange maphalala right yabo njengobani utifa njengodifa file orange yazo maphalala nina engibizile yani ngayo ane ne angithandi nibe ukuthi ngiyangizwa ne bazali angifune umuntu like enyeke nomusha singakhubani imimoya ngicela ukuthi nibolalela ene wonke umuntu azazi ukuthi ayisho uyazazi ukuthi uhamba la ekhaya eclinic uhamba la eclinic wamele wazi imithetho yana ngangisele ngama file nje aya aphethayo ngizwe ne right diakotoni awama diakotoni